Sanibonani, igama lami uThandeka Giselle Johnson, ngina 32 years old futhi mina ngiphuma la ePort here extension 66 futhi mina ngidictate to uphuza upetrol. UGiselle une-unhealthy obsession yokuphuza upetroli. Alipheli ililanga elilodwa engaphuzanga at least ibhodlela elilodwa lopetroli endlini yakhe. Into yokuphuza upetroli ngicane sisemncane, the time I was 12 years old when abazali bami badivosile. Ukuhlela kwabazali bami kungithethe emotional, so I found ukuthi ukuphuza ipetroli uzongisiza emotionally because bengenabo abangani abaningi mina sisemncane and ipetroli was my only friend. Ngcono ngiphuza every day khona ukuthi ngizokwazi ukukhopha nge-emotional trauma yami. Into yokuqala uGiselle ayenzayo uma evuka ekuseni ukuthi uthatha isigubhu sepetroli lesi alala nalo bese ulifaka emlomeni bese aphuza upetroli. Mina kune-station ngisibekile lapha emuva kwama-room just in case upetroli mawuphela endlini ngavele ngihambe ngiye ngaphandle ngiphuze upetroli khona ukuthi I can always have upetroli endlini. Uthandeka Giselle Johnson uchitha i-Monster Energy drink yakhe bese uthela epetroli kule can yakhe i-energy drink khona ukuthi uma ehamba esitradini abantu bangambubuza ukuthi yini le ayiphuzayo. Yeah, uDr. Hlezi asho ukuthi upetroli ungipha ama-health concerns. Sometimes ngiba nama-chest pains, isifuba sami siba buhlungu, ngiyakhwehlela, ngihamba ngiya-toilet ebusuku, ngiyahlanza, like kuningi okungenzakala ngomzimba wami, but it doesn't matter because at the end of the day, as long as ipetroli ingenile emzimbeni wami, mina ngizoba sharp, uNkulunkulu unami. Mina my biggest fear namhlanje ukuthi ngizovuka one day but sisam-overdosile ngepetroli. And mina I don't know what I should do manje kwenzakala kanjalo ngoba siyazama ukumsiza and yena akafuna ukuthi mama uyasithuka. So nje mina I hope I can really get help for my sister. Umndeni wami nabangani bami bahlezi bangitshela ukuthi bawazi idinga i-help yami but it doesn't matter because I'm fine. Ngiyakwazi ukuhamba, ngiyakwazi ukwenza yonke into, ngiyabona, ngiyakwazi ukukhuluma. So ngi-understand ukuthi ama-concerns wabo aphuma because mina I'm healthy as them. So ngi-understand ukuthi bayabathanda ukuba ne-exaggeration and nabangibhorayo. Uthandeka uma egeza izandla noma egeza umzimba uyenza isiqiniseko sokuthi lawo manzi ageza ngawo unawo upetroli. Mina everyday ngageza ngisho ukuthi amanzi amogeza ngifaka upetroli futhi ngifaka insipho as amanzi ami ageza ayashisa futhi ngifaka upetroli nje right. Uthandeka zinsuku zonke uyenza isiqiniseko sokuba uma egeza uyawufaka upetroli emazini bakho ukugeza. Akafuni ukumamela umuntu uma bemutshela ukuthi le habit yakhe ingaba nobungozi. Mina sometimes uthande kunokuba weird nje nokumbona amapetroli maseyiphelile avela athathe isivalo sopetroli maqedwe yasikhotha like lo mntana lo angazi ukuthi ngizaleni mina. The only way to stop uphuza ipetroli is if uJesu qobo la yafika uthi Thandeka ikaluphuza upetroli otherwise ke kubona uzongitshela shit.